Ukuthola izidakamizwa komunye wabalimale kakhulu ukushayisana imoto emgwaqweni onguthelwa N2 ngasezinkwanzi izolo. Kule ngozi kuthiwa kugcine kushone abantu abathathu. Ngokusho kokhulumela-ke aba-IPSS Medical Rescue, uMnumzane Dilani, uthi ngesikhathi kufika abosizo oluphuthumayo benkampani yabo bathola oyedwa obelimele ephethe inqwaba yezidakamizwa esibhince kwesingezansi. Ngesikhathi eseyiswa esibhedlela ubeseqashwe ngamaphoyisa, kusho-ke uMeriki. Uveze ukuthi ababili bashonele endaweni yesigameko kwathi owesithathu washonela esibhedlela. Uqube wathi kule ngozi kuphinde kwalimala kabi abane abaselashwa esibhedlela. Echaza ukuthi ingozi ibandakanya izimoto ezimbili, imoto encane neyi-SUV. Abosizo oluphuthumayo abe-IPSS Medical Rescue baqiniseke ukuthi babili abashonele endaweni yesigameko kanti omunye wabayisihlanu wabebelimele kakhulu uphuthunyiswe esibhedlela lapho-ke eshonele khona. Uveze ukuthi laba abaphuthunyiswe esibhedlela baqale banika usizo oluphuthumayo khona endaweni yesigameko ngaphambi kokuba badluliselwe esibhedlela esiseduzane. Ubalula ukuthi abalimele abebebambekile emotweni batakule ngosizo labezicishamlilo zakwaDukuza.